namhlanje people bese rely kubo ukuthi yiba bazosiphilisa sibheke kubona, ibona namhlanje abantu abasibulalayo imindeni. Guquka namhlanje njengoba ukhala ukuthi hayi ngizenze zonke usihambe sonke sihlulekile uwe, it's because of lento engaphakathi kuwena. Emakhosini Thokozani Camagulisedi Khanya, umme Onika, please don't forget to like and subscribe, and also you can join my membership channel for exclusive videos. Ube mnandi ngezinye indlela, subscribe uzobona. Emakhosini Thokozani ngizokhuluma ngeyinhliziyo eziphukile. There's a video engingakhuluma ngayo and iyangidinga ukuthi ngikhulume ngayo. Isukelaphi? Isukela kwi-current situation ka-2023 September. Sibhekane nento ezimbi manje, zimbi kakhulu, and zidinga umuntu azithole arepentile. Uma sikhuluma nge-repent sikhuluma ngokuguquka, and ukuguquka ngeke sikuthole ngokufana, futhi akuzi ngokufana kuthini. Kuyafika isimo la ubona kahle ukuthi wenza kahle kanti hayi awuhambi ngendlela. Kuyafika la ungazi ukuthi uthathwe imimoya emibi, uphila nemimoya kodwa awazi. Bantwana basekhaya, inhliziyo ehlezi buhlungu iyi-jackpot yabathakathi, iyi-jackpot, ivula igate, iyisikhiya sabathakathi kuwena. Kuleyo ngicela nolalelisisa kahle, nilalelisise. Kukhona izinto ezizoyehla kuwena, kukhona umthwalo ozoyehla kuwena. Sizocala ngabasamuna, it's 10 years now. Ngizokubonisa ukuthi namhlanje i-enemy yakho enkulu nguwena, because of i-state of your mind and also inhliziyo eziphukile. Namhlanje people bese rely kubo ukuthi yiba bazosiphilisa sibheke kubona, ibona namhlanje abantu abasibulalayo imindeni. Ngicela ukuthi abantu bayophola. Before uya kumme Onika, before uya endumbeni yomuntu, zilaphe kucala, phola enhlizweni. Ngoba uma ungapholanga akukho lula ukuthi upholiswe ngezinto zophiwa zona ezandleni. Nanoma ungakhulunyiswa kanjani ngeke uzwe. Namhlanje abantu sezeyafika to a bipolar stage and you are not even aware. Ukuphola enhlizweni, ukuguquka, ukurepenta kuba lula. Ngoba uma inhliziyo ihlala ibuhlungu, ingqondo icabanga izinto ezibuhlungu ezakenzakalela, kuba easy ukuthi ulimaze abanye abantu, kuba easy ukufisela omunye umuntu ukuthi afe, kuba easy yokuthi wenze noma yini e-evil. And futhi umuntu esithi uhamba nethunzi elimnyama. Yingakho nanoma kungathiwa isilwane sakhishwa kuwena ithunzi elimnyama, ibhadi liyasuswa kuwena, ngeke lisuke because of liphakathi kuwena enhlizweni. Yabona masikhuluma ngento ekuthiwa what makes a body unclean, sisuke sikhuluma ngezinto eziphakathi. Ngiyakubona lokho esikuthathayo, utshwala, ukuthukana, sikhuluma ngento ephakathi already seyitshalekile phakathi.
Namhlanje inhliziyo ebuhlungu, ukumona isikhathi eside kuvulela imimoya emibi kuwena. Namhlanje usetshenziswa imimoya emibi. Wena ugcine uthandaza. That's why namhlanje ungabi namandla wokukhuleka uphezu kombhede. Sewujwayele ukuthi hayi umkhuleko ngiphila ngawo. Kukhona namhlanje ngivusa ama-warriors, ama-prayer warriors. Ngiphakamisa abantu bebathi mabathi bayabhula, bayaporofita, bayakhuleka. Hayi bashaya ukheshi. Bawile namhlanje umoya. Ngenxa yabantu ababethembele kubona ukuthi abasekho emhlabeni. Spiritual journey, it needs umuntu oba ukhozi. Lunje yayehla linyuke, lehle linyuke. Kuyafika isikhathi sokumona. Yabona mawusowazi ukuthi ukhulile ngokukamoya, you must know ukuthi there's time for everything. There's time to cry, there's time to laugh, there's time yayo yonke into. Kodwa-ke mawufuna ukuhlala usenjabulweni awukakakhuli. Namhlanje we've got abantu abadumisa iy'mpilo zabo ngabanye abantu. Rather yeke yakhe inkinga ayobhosta ngekayamakhelwane ukuthi bekakhala izolo umntana amshaya, indoda beyimshaya, abantwana bakhe bathini bebamthuka. Eyakhe indaba akayikhulumi ngoba ize yahamba yafaka iy'lwane ney'poko ezikwazi ukuzivulela ziziphekele. Ukuyobona indlu usendlini uhleli kodwa sekuphekiwe. Abantu badla ukudla kwey'poko la ngaphandle. Nilaliswa ney'poko ngenxa yani yenhliziyo ebuhlungu. Iyibuthakathi obukhulu. Ninida ukuphola enhliziyweni. Guquka. Namhlanje njengoba ukhala ukuthi hayi ngizenze zonke, usihambe sonke, sihlulekile uwe. It's because of lento engaphakathi kuwena. Ingqondo yomuntu akunasiwasho, akunamuntu enga-change ingqondo yakho nenhliziyo yakho. Uma unenhliziyo embi, unenhliziyo embi. Then hlala ey'ntweni ezimbi. Kodwa nanoma ngabe unenhliziyo enhle and usafeyise izinto ezimbi, you must know, check your heart and your minds, your daily thoughts. They become nightmare at night. Namhlanje uphupha nje ukuthi uthole i-accident, is because of, remember, ubufisela isitha sakho ukuthi siyothola i-accident. So umoya oyingcwele ngoba uyakuthanda iyakubonisa ukuthi ngizoyibhekisa ngakuwe. Kukhona abantu nanoma imimoya ifuna ukuba-leader astray kanjani or ibaqhithisa igazi ingakhonakali. Remember sikhuluma ngabantu aba-spiritually gifted esibanidayo esikhathini samanje. Esaziyo umuntu ukuthi uma i-communicate nezulu yonke into iyawa ngempela. Uzwakala ngokushesha. Kodwa-ke wase akhubeka ngenxa yey'nkinga zomhlaba. Ngikhuluma ngomuntu olahlekelwe umama owayeyithemba ngoba bekazi ukuthi umama wahamba umndeni uyojika. Sikhuluma ngomuntu esaziyo ukuthi le ngane wayicela, wayikhulekela, wayifastela yaze yaba khona. Namhlanje yona le ngane yokugcina ithathiwe. Mhlawumbe ngesandla somuntu. Uyamazi lowo muntu loyo, kodwa-ke akubukho ubufakazi bobuthakathi. Lowo muntu akasekho right engqondweni. Ngiyaniphakamisa. Sikhuluma ngomuntu namhlanje othe ngiyadela impilo yami. Ngiyobuthatha lobu ngoma obungihluphekisayo. Namhlanje ugobela umoshile into zakhe. Kumnyama akakhoni nokuyenzani. Ngizokuphakamisa sotsha ekuyisile lapha ephehlweni.
mhlawumbe ikhona ngempela, kodwa ukuthi nje uye wayihambisa wayingcolisa ngezinye iy'ndlela. Ngathi lo mlayezo ungafika kumnikazi wayo. Uma ngiziluma ngale ndlela, hhayi, ayiyofika kumnikazi wayo. Phakama, idlozi lakho nengelosi yakho azihlali kwagobela, azihlabi le ndubeni. Ugobela unendumba yakhe. Ngikhuluma ngawe wena namhlanje ukhiphe uMam'Mfundisi, ngoba uMam'Mfundisi ulibele ukuthi wachuza indoda yakhe njengoba kushiwo ukuthi unobizo, uthathile ubizo lwakhe lobufundisi lobubhishop, kodwa-ke wena ufuna ukuzenza uJezebeli phakathi enkonzweni. Namhlanje wonke umuntu owumfazi, just because of wena awunayo ikhevu uMam'Mfundisi ubona kahle ukuthi onika ngoba nekhevu umoshe. Ngizophakamisa abofundisi ukuthi usesenalo ubizo, usesenalo ubizo. Uma ngempela uMam'Mfundisi kwamele ahlale phansi ngesishwapha sakhe ukuze uqhube eyakho ubizo, akahlali impela ngoba uyamosha. Ngizophakamisa abantu ababelithathile ubizo kodwa alizange libasebenzela. Kubuhlungu impela, iy'mali zichithekile, kodwa ngithi phakamani. Labantu enizuba ubuhlungu ngabo, mhlawumbe nabo bebalidwa ispirit ebesiyuzwe amathongo akho noNkulunkulu wakho, ukuthi si-check-e ukuthi ngempela njengoba siphakamisile usayorilaya kugobela na, usayorilaya kumbhishophu nomfundisi wakhe na. Ngoba uma uyibambile wakhuba yibo labo bantu esibiza ogobela nabobhishophu nabafundisi, clearly bakakhela eyakho inkonzo, bakakhela eyakho indumba, engafuni laba abakukhulisile. Ungabanyazi nabo, khona indima abayifakile kuwena, kodwa-ke because of baloku bayakukhuthaza bathi hhayi sekuyisikhathi yenze yakho into, kodwa wena thina sine-fear yokuba independent spiritually. So ngizoniphakamisa ukumowuna, ukuhlala kufana nokuthi uhlale ebumnyameni, usenzilweni emnyama. Khiphani lezo y'nzilo, azifuneki esikhathini samanje. AbaKrestu bathi all the disasters ezenzakalayo manje, njengoba siku-September 2023, kuthiwa it's a second coming of God, of Jesus. Are you ready to meet him? Are you ready to meet him? Or do you expect him in garments, in white garments, in a white man shape? Go and read your Bible correctly. Hambe ulalela umoya, ngoba akezi ngobuhle, uza ngolaka emathongweni. Do you think ukuthi boza ngokuhleka bathi umntanami? Uyombona kahle lo gogo ukuthi ufana nogogo wakho. Uzoyibona lelo khehla ukuthi licishe. Kuyobona isilwane in a human form, isilwane kodwa nobuntu bukhona lapho. Ekudala sikulindile, ekudala sikukhulekele, sekufikile, kodwa akufiki ngobuhle, kufika ngolaka. Are you ready na? Because uyobuzwa ukuthi sigcine sikuphe isipho esinje. Hhayi ugobela uke uyenze so, MaMfundisi ubhishophu wenze so. Sibuza ngawe. Emakhosini Thokozani Camaguliseni Rhanya, ngathi ningayophakama njalo, nikele ukuzifakela ukugula, ngoba isikhathi sokukhuleka, isikhathi sokuphahla, isikhathi sokuyenza anything possible to save the country South Africa. Emakhosini Thokozani, please don't forget to like and subscribe and also join my membership channel. Amen.